Sanbonani Bafethu, and this is your boy Ukatle Khontare Namula, aka Mr. Soweto Kwafele Motseba, aka Mr. Cool himself. Welcome to Ikwata in Chill Bafethu. Don't forget to like and subscribe and leave your comment down below. Wabatseba City Soweto Siketo Bafethu. Namhlanje Bafethu ngiphethe engagara Bafethu la uthi suke vele. And uze ngomchanyelo, so chanyelo wakho uzofitile. Yeah. So, Mfana, thanks for coming. Yeah, thanks for being part of the show. Sure. Currently, Safety Bluefield Awards. Yeah. This is a place of Amapiano. Yeah. We say Minkila. Yeah, where born piano was born. Yeah. You understand? Okay. So, when you tell Gama, young Kukangan, and Sure, I mean, I'm going to be ngihlala khona la eTsakane la eGoli ngibuya but original ngibuya eLimpopo. Yeah, so ngiyasla ngasho ukuthi ngiyasla umuntu oyenza izinto vele yabona. Yeah. Yeah. So before sijampele itinini. Yeah. And then mina isitini yasishaya amantombazane shaya ngesitini seplastic. Yeah. Mara before sijampela la yazi mina ngifuna sibame asithi music kancane ne because I get it's music. Yeah. Lifestyle, yeah. Food and culture. Yeah. Music yawazi ngisho. Yeah, ngiyawazi. Yazi ngithanda abantu kara eLimpopo. Yeah. And ngifuna kuwe ngiya special for yena. Yeah. Ngitho ka time kanako. Tweka wena man. Ngifuna ukuyakara mfethu ngimithi shebeshita. Okay. La uthi angishaya. Ne yakushaya ne. Hayi nomjito grand into ngasho ngayo yabona. Awuthi phila nabantu amefikile abantwini vele akusumjito ukuthi yabona uzofuna ukuthi isolate nabantu makafika nje nalana uassociate no more bani. Yeah. Manje abantu nje. Manje namanga kushame discharge of firearm. Ungayenza la kushebeshita discharge of firearm. Awuzodepend ukuthi menyenze iqala yabo ukumjiti yakwata ngasho kanjalo. Mara ngasiphindisela. Mara ngasiphindisela. Uzokushaya. Sikomene sibone khona. Okay, asithi yena no tribe yamazi tribe. Yeah. Utribe. Yeah. Yabona utribe lo umgijimisa ngesibhabu. Yeah, lo umlanda nase Jardine. Nase Jardine. Ngibheka utribe angameli ishebeshita wena. Yena ngakamboni kangaka kwatile yabo compared to ukuthi shebeshita sivele sengiyasazi story sakhe sengibone nama clip wakhe vele yabo. Yeah, ukuthi ayeke indoda vele eyazi indaba zayo. Yeah. But shout out to shebeshita one time ugayizinca imali 40k. Mara ngabupha thina mfethu senze idini esibhaya. Shebe maphena awutarget idina tsa plastic. Utla siphendulele. Utla idina tsa plastic. Utla ujwetsa ukuthi dira zwang o tsa kasi account ka time ka nako. Umufe 50,000 ayetsetsereng. So ngifuna ukintroduce le idina lesi. Yeah. Ungitshela uzena zwa kanjani? Yeah. Mara Soweto Bafethu ngamanje ngisekasa ngenyangazi. Soweto Kwafele yamotseba so asihlale endabeni. Yeah. Uze kanjani ngale idina lesi and uzenza kanjani and kwenzakalani? Yeah, angisho yabona esikhathini samanje vele yabona. Mothi yabhekisisa izinto ezenzakala la emhlabeni like into sisebenzisa ama TV siwasebenzisayo ama phone siwasebenzisayo imoto esizidrava esikhathini samanje zonke iplastic akusenayo into ukuthi yebona so njengalokho yakudala imoto zakudala esicinja ama quantum njengama Isuzu imoto zamaya abo Haval nanele zonke zepinjini iplastic so nami ngathi hayi la eMzansi ayikho into siyenzayo yabona out of iplastic out of recycle okay ngayenzani ke yabo because abanye mabayenza irecycle iplastic baphinda bashisa le plastic leyane bayenza amabhavu okubelela bhavu lizocracker full pin mina mele ngiyenze something out of yona lento bayenza iplastic so ngacabanga itina ze-pavement ezami ngiyapavement phela ngazo but ngakuyenzela noma isiphi isitino sifuna any shape oyifunayo leso sitino sifuna so le ngiyangathatha le template ngoba usually abantu ama-plastela basebenzisa this one. Yeah. So i-process yokusenza ke let's start from the process because wenza umcombothi ufuna kumthombo ufuneka yonke into ine-process. So tell us the process and Bafethu ngiyangicela ningathi lo muntu makaceda ukuvela because nine South Africans ama-politician especially umuntu makavela nge-idea kunalo wavela ngemoto yamanza lahleke kuvela lo weyitina zeplastic azalahleke nizongazi kahle awusitshela i-process. Okay, and then lana isimple la ngihamba ngicollector ama-plastic njengowonke umjita la elokushini yabo ngicollector ama-plastic emakhoneni yabo sometimes abantu bomgcomo abazofika before bazolifika bazolanda lapha estradini ngena ama-dustbin ngithatha ama-plastic lawo igubhu any type of plastic nebhavu bese nginebhotolo lami lapha endlini eliqinile angeke ngazi ukuthi angeke ngichaze ukuthi ngilithathe lelo bhotolo lelo bese ngifaka wonke la ma-plastic lawo bese ngifaka nama-chemicals wami ukuthi siqine. Yabona because angisho uma ngisenzela ukuthi mina izohlala mina imoto emehamba phezulu kwaso
isilast nje isikhathi eside kakhulu. Yeah, understand. Yeah. So i-reason yokuyenza naloko futhi ukuthi ngicleaner ikasi as well, yabo. Because angishiyabona la emakhoneni kugcwele ama take away, ama plastic yonke indawo. So mina fanele ukuthi ngenza ukurecycle wami le ama plastic lawa. Fanele ukuthi ngiyaclean environment as well. Yeah, understand. Yeah. So what's the longevity at Steno? Ufuna ukubona senze nemphakathini wethu because most of us yabona mpithi yabona akwe kanjani. Yeah. So what's the longevity like ubona ngathi yazini lento le izofaka impact emphakathini mazinga rely kuyo sebenzise zona kunalezi zamatshe. Yeah. Yabona into emnandi ngaso ukuthi kulula ukusifaka. Yabona kulula ukusi-installer, kulula futhi ukusikhipha. So which means ngakhona ukuyenza njengalana yabona la sikhona manje la sime khona siyakhona ukushaya ideco ngaso manje sishaya pavement amakhala kanya wazigenza amakhala futhi ahlukile usho ukuthi ufuna ekhala sinje ikoteni ndishili ine color orange ne black nana sifake itina sipave amakhala ahlukile bese kusasa event mayiphela siyasusa futhi. Yeah, understand. Kulula ukuzi-installer, kulula futhi ukusikhipha. Yeah, understand. And then akhona i-durability yazo iqinile kakhulu. Yabona siyalasta, yabona into njengalezo. Yeah. So when uyincele vara then to go to school to do this or kunomalume wakho creative ngezandla ngijaza umalume abanye bayakhenika abanye bayenza into zabo wena uyithola vale mindset yokuyenza yonke lento le. Ngithe ngiphelele span last year kahle. Yeah. So ngihlale lokushini mase ngina 1 year ngihlale lokushini. Ngicabanga ukuthi okay yini into engayenza engakeep the busy since nami njengoba ngisho ukuthi umuntu othanda kuba hands on yabo yini into engayenza out of plastic into engasiza nomphakathi futhi as well. Yabona ucleaner lama plastic lawa ngocleaner ngwayisapi. Yabona into njengalezo ngathi okay ithi ngiwasebenzise to do something ngawo. Yeah, understand. So kwaba kanjani that idea yokuhlala elokushini nje yabona. So basically into eyenze ukuthi uze nale idea le unemployment. Unemployment 100%. Yes, basically because into eshoyo phela yazi ngithinge beke kanjani asibe music. Cabanga if wonke lo muntu lo odumile manje ku industry besebenza ngaba sina music. Ngaba sina music. So sometimes the unemployment it creates employment. Exactly. Thank you. So what's the thing about this? Asibambe umlilo fast like makungasho endlini itina zeshi plastic le so makungasho endlini angeke sisho ndo angeke sisho. Why? Ngoba ngisebenzisa ama chemical abaya yabona into engakutshela yona futhi part of secret yami ngiyayifaka nomhlabathi but ibhosandi. Understand ilela plastic should ilela kunalama plastic lawa kudala abantu mabawayenza uma bayenza izinto mothola ukuthi lishe kancane lipotokile kancane balisesekhona. Ngisebenzisa that material ngilibela ngiyenza ukuthi siqine because sokuqala mengisenze mengishayisa phansi ngizangibona ukuthi so crack na so ngifaka ama plastic yana light ngilibela ngifaka bona oxide for recolor ngibuya ngifaka nomhlabathi kancane amanzi kancane lento plastic emolishisa isikhathi eside liyaqina libe yilitshe kuba ngathi concrete egcineni. So that's the secret yenza ukuthi siqine. So that's why ngisithembile singayenza ngase strati uhamba ama truck kuleso strat leso sisenze emall paving yase mall or ama complex and then kuba nayo yonke kube ne movement phezulu kwaso asina inkinga at all. So by the looks of things of our infrastructure in South Africa as a whole sina ama pothole sinendawo la kunalama paving. Do you recommend the government ukuthi athathe risk yakhe ukuthi akufande la ukuthi ukwazi ukusebenzisa lento lezo? 100%. So siphiche ke ku government ekumamele nayo because iclip izofika kuyo thengisa istina sakho uthengisele bama construction company uthengisele ugovernment nokuthi iquality yakho ingakanani nokuthi imali yini si1. Ngaqala ngemali sona ngisithengisa nge R350 C1 R350 C1 istina and then i-government ingas order noma ubani ama constructions ngasebenzisana sonke and then ibone ukuthi sigcina kangakanani but if you need any sample ukuthi sishise before then you can do that. Yonke into singayenza istina esiright sifana nazo zonke itina and asheche iscrack njengalitina sizibona lama abayenza ama pavement ukuthi sheche iscrack bese sisuke emhlabathi lesi mesingenile ngokulibela ushisa ilanga siya bambana. Understand. But and then ukusha no asishi and then ngasho ukuthi durable 100% there. So asishi ngilani can light amane sisla 100% izani can light manje ngifuna ngisho mari still actually trip izani can light manje nami ne construction visit ngizofuna itina from no problem. So
how can people get hold of you? Ngomanje ngisasebenzisa i-cellphone number phela. Uzinayo social media but angakayenzi i-page yazo. Angakayenzi i-page ye-company, angakayenzi lutho nje. Umtshito sazimarketa since ngibelieve ukuthi nani njengoba nama-followers mengibade ngishare according to nina and then ngizokwazi ukuthola abantu. Yeah. So far sekhona indle akhiwe, khona istratis akhiwe. Lapha endlini ngipheve ngazo. Lapha endlini ngiyangapheva ngazo letina lezi. Zona letina lezi. Ulapho ke njengoba ngithi ngithinta abantu ebangangithaviewa. Understand ukuthi mabangithi because angisho manje ngicale ngisiyenze bese already sengizalana ngicala ngasibeke lapha endlini ngasitesta noma ubani yafika ngiyasho ukuthi lestina senziwe ingani senziwe yini yabona asami imoto mazambe lapha ezokwazi lapho abantu babona bathi no this is a good idea ungamarketa manje so you are free ukuthi unga-approach abantu ngaso nana lapho ngabona khona ukuthi okay sharp futhi ngenza into right. So bafethu basekhaya nazi stain abafethu 350 AC1 ne maziza ngama-bugs ngingasho ukuthi ama-bugs sesiyacalculate ke bese maybe ngaba ne-discount since ngisaqala. So mobhela June 16 besingawina la. June 16 besingawina. Shavile masaka sikapana ngeke. Phela lapha beqala istina sama mpela. Shilana mophethe kahle ibullet lakho ukuthi lesimosha ngaso siyabuya futhi kuwena usasene. Waboshwa. Siyaphinda futhi sibuye la ku nale bullet lele lakho lisebenzisile lisesekhona lisasebenza futhi. Uyaphinda futhi ulisebenzise. Anyakwaza khona manje lamnyaba ngokuthi zile show yethu yabo. Nokuthi introduce ile yabo. But before we wrap up the show, I like to talk about common things that are happening on people. How is your daily life as a person of South Africa who's not working? How are you surviving? How are you surviving stress? How are you surviving? Like ukhopa kanjani? But just the moment ile yokuvuka ekseni ubheka izenge. Awuna mali, ulambile, phela ekseni yakwada. Ulambile, awuna mali, akuhlangani. Uyangihlekapeta. Ngapho ufonela lo ukutshela inkinga unenkinga uzokutshela. So how's your life as umuntu ongasipani who's trying to make ends meet as a plastic? Ngasho ukuthi kunzima yabo njengawo manje ukuzimarketa ngiyafisa ukuthi kusasa ngithole something at least ngangibekile hope ukuthi okay isikhathini singa after for how long since engilana ngaba sengibophe kuphi understand ngoba vele nje ukubuza according to umbuzo wakho kunzima vele ukuthi uvuke eMzansi kumele ubone ukuthi uyenza kanjani understand ulala udlile understand ngapha ugesi understand kumele nje abantu abanandaba nawe ukuthi uyasebenza usebenzi moya endaweni kumele ubunuka kamnandi. Understand yabona so ingasho ukuthi akunzima kakhulu that's why siyacabanga izinto njengale since imsebenzi vele ingekho ukuthi okay sharp let me do something ezoqasha abantu yabona ezophinde futhi phakamise neMzansi yabona ukuthi sesinetina ze-plastic la eMzansi. Shout out to that. Yesinzimthembu bantu basevenda uDecember isikhathi sokakha siyaza ngeke so make sure ukuthi sesithenga la so niyenze sure ukuthi nifollow uGotman ngicela ubashela ama number. Okay, ningangithola WhatsApp na phone call 084 84 71 781. Facebook uRibwani Gibson Rubimbi. As a traditional guy ucabangani ngalento le bambistina sakho ungasikhodla ufuna ngipasona. Apha abantu bonke. As a traditional guy last question ucabangani ngalento le yakuthi abafazi sebalobola amadoda. Mina le angisupport le. Support but if ukhona bayikwenzayo still fine but according to mina ngisupport ngoba umfazi once wathola ipower yazi ukuthi inhlonipho iyayehla kancane so manje mase kufika lapho kwakho akulobola khipha yonke lento le should vele sophuma wena kanjani ngiyabona ngendlela ezinye umfazi manje understand inhlonipho vele izoba khona but ngeke isaba khona njengasecaleni cabanga sohlele matrasini ngetshala bamboze wena lapha bahlebela wena inkomo nimbuza sebakufihlile nabo bhuti bakho sekumele khethe lapha ayazi na ngiyabonga ukuthi uzile yabo I wish nothing but the best bafethu please support make sure niyamsupport uGotman itina zakhe ze-plastic uzibiza yini company nami Zero Masters. Zero Waste Masters. So igama lestina ayini angikabi negama lestina Zero Way Bricks
Zero Way Bricks enizwile bafethu igama nalo engizolisebenzisa. Zero Way Bricks Yabonga iSoweto. Sigetho. Yeah. Mina ngegama bafethu ngokatlego Ntariana Mula aka uMr Soweto ka fela motsiba aka Mr Cool himself abantse bamba ko dipiano ba re ke buti wa ditshele ke buti wa ditaba ke buti wa dileme ke khutlile nda ke tlo ba thekisa sheta wena manje abashanye outro yakho. Hayi no machita ngiyabonga for i-support kakhulu, ngiyabonga nami for exposure yeni lena, and then into ngayisho futhi ngestina sami ukuthi asindi And asini. Yeah. So nasiqinile. Qinile marasini Brick Summit. Yeah. And I wish to see you after 5 years. Yeah. Singeza bathi bakuthathile bakuse UK. Yeah. Besa sakubona. Yeah. Because most abantu abazanga lezi zinto baya disappear. Hey. Yeah. Ngiyatshela kunalo wenza imoto yamanzi ulahlekile. Kunalo wenzeni ulahlekile. So I just hope ukuthi nami angizophepha. Ngizophepha. I 5 to take 5. Into ukuphakamisa umzansi nawo ngiyacabanga bazongiprotect. Yayibona. Yeah. So asifale kamnandi mina mangithi kota wena uthi chill. Kota. Hayi mina ngithi kota. Yabona bona manje. Sengimele ngikutholele ibhasi event. Yabona ukuthi. Kota chill. Mangithi Soweto uthi Sigetho Soweto. Gethu. Danko ke.